Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mangwabe versus Makhumalo. Lena ke ibuya kula comments yokuthi uMangwabe ungcono ukunoMakhumalo ngokuthi uyakwazi ukuzikhulumela, asikhulumi ngemali, asikhulumi ngokuthi mhlambe ubani onemali eningi, ngoba vele kuba uMangwabe ubevela kwi-RSOD naye ubezovela nezindle eziyelo zasemzumbi. Angise sizwile abantu bethi we sizobona izindle eziyelo lana ke bathi uMangwabe kuThando Nes'thembu bekuyena obekhuluma noMseleku engavumi yonke into esho uMseleku futhi eyisho into njengoba injalo. Ibheke ke manje Uthando Nes'thembu uMangwabe fourth wife kaMseleku ukhuluma noMseleku njengo husband wakhe, kunezinto futhi kufanele ukuthi baxatshaniswe yibo ziyizo njengo husband and wife. La kwi-RSOD yenye isho ehlanganise abantu besifazane abahlukahlukene. uMangwabe ke yena wenzani? Umsebenzi wakhe unesi, unebhizinisi futhi imaqaqa leli sike salibona kwashiwo ukuthi wathola financial support noma uMseleku wafunda le business. Ukuxabana kwaMangwabe noMseleku into le phakathi kankosikazi nobaba wekhaya abashadile. Masuthatha uMangwabe umfaka ku-RSOD uzothola ukuthi uMangwabe phakathi kwabantu umunye usisi oyithulelayo, ongenandaba nongafuni ukuthi mhlambe ajwayele abantu. Niyamkhumbula futhi uMangwabe ku-season 1 noma season 1 ke Uthando Nes'thembu ngangawubunga leyo ndlela, kodwa ngangazi ukuthi uMangwabe uyathula ngoba ngangibona ama-comments besho ukuthi hayi uMangwabe nje akakhulumi kakhulu. Manje unenkinga noMseleku. Ubengawubanga umsindo kwezinye indawo, ubengakubanga ukushisa, ubekhombisa ukuthi kahle kahle umuntu omnikeza inkinga uMseleku, nento embangela ukuthi akhulume nalokho abanye bebeze bethi disrespectful. Bekubonakala ukuthi into ephakathi kwakhe noMseleku. So kwenzeka kanjani ke manje abantu abathi hey izindlu zakaMseleku azifithi kwi-standard se-RSOD, mase bethi kodwa uMangwabe engeza ngokuthini uMangwabe? uMangwabe unesi, unamabhizinisi ngala uMakhumalo ukuradio, ufuna vele izinto ngathini, ufuna vele ukusebenza ku-entertainment industry. So ukuthatha yena bemlethe kwi-show yi-win-win, ngoba ngala baletha lo 900 and angazi bani, okay ngithi plus close to million ama-followers kaMakhumalo ku-Instagram, mase kuthi uMangwabe akakafiki na ku-100k followers. Awuyibhekisise-ke leyo nto, awuyibheke ngebhizinisi ngendlela yemali. If kune-brand ethi ifuna ukusebenza noMakhumalo noMangwabe, ubhekisise-ke ubani oyi-target engcono. uMakhumalo obvious ngoba kunabantu abaningi abafollowa uMakhumalo, kunabantu abaningi abazobona into evezwe uMakhumalo ku-social media. Sisithatha ngaleyo ndlela. Uma uMakhumalo announce ukuthi nayi i-project engiqalayo noMangwabe announce ukuthi nayi i-project ayiqalayo, baningi abantu abazoyibona kuMakhumalo ngoba unama-followers amaningi. Usulobu uqalile kuThando Nes'thembu, abantu bathanda kakhulu uMakhumalo. Abanye bathi ngoba yena uyapretend uMakhumalo akafani nalaba abanye, kodwa futhi masubhekile uMakhumalo kulaba abanye ofuna ukuba i-entertainment industry uyena futhi okufanele ezibhekile ukuthi ubehave kanjani compared to omayeni nomacele noMangwabe, ngoba bona bayanyamalala kuphele 2 months bengafakanga lutho ku-social media. Uyabona ukuthi bakukhona kwi-show le yasekhaya ngoba besupporta i-vision kababa uMseleku, kanti uMakhumalo unama-ideas ukuthi ufuna ukuba ku-entertainment industry, ufuna ukumotivate abantu, uyi-public speaker, u-MC, unani. So yena kufanele abe kwi-position yokuthi lezi zinto angazenza, kanti omayeni ngale mabeyikhulumela into ebheke eceleni kuzothiwa vele kuThando Nes'thembu kuphelele lapho umayeni uzenzela amabhizinisi akhe angabonakali ku-social media. Engathi-ke ngathi uma ubheka izinto uyibuke ngaleyo ndlela, lo oyi-fake sesisho ngendlela yabantu oyi-fake. Mina angazi ukuthi lento le iphuma ukuthi umuntu oyi-fake, because umsebenzi nomsebenzi
kunendlela even abaculayo i-record label mhlawumbe abasuke besayine nabo kunama terms and conditions noma yiphi inkampani eqasha umuntu kunama terms and conditions even ka-government mawuqashwe khona kasho ukuthi umthetho wale office uhamba la ipolice le office ihamba la wena mase wenza izinto ezinje uzosifaka enkingeni. Yikho omunye mayenza into ayaziyo ukuthi ayihambisani nomsebenzi mina ngisosengitshela ukuthi umuntu vele already lo ukuthi kuzothiwa bye ke sibongile ukuba nawe usuke ready because awukazi ukuthi ufundela lezi zinto kuthiwe nawo ama-principles aleli office nayi imigomo nemithetho nemibandelo yakhona wena mase you go against lezo zinto ubusafuna ukusebenza. So ungabheka nawe nanokuthi-ke laba abaku-entertainment industry abanye babuye bebe ne-manager nani. So kunezinto already otsheliwe ukuthi wena ukuze la ukwazi ukuba for 10 years bheka indlela okhuluma ngayo, bheka indlela ohamba ngayo. Sibonile abantu bekhanselwa la ku-Miss South Africa kuveza ukuthi wena ngonyaka othile wakhuluma ukuthini, namanye futhi abanye sebedumile manje bekhunjuza ukuthi hayibo uwe phela wawubhale lokhu ngalonyaka manje sekuwuwe lo ufuna isupport yethu. Iyasebenza leyo nto, bengakudestroya within 24 hours or 48 hours because bakhona abantu once waduma. Ngibone kubani ku-Babe Sodom ngeke ngisho ke lento le eyayisho ngoBabes ngaze ngathi hayibo ibeyenzeka nini lento, hayi futhi uBabe Sodom yedwa ikhona lento ngithi umoya noma vele nje indlela i-entertainment industry esebenza ngayo nabantu abaku-social media waya phezulu bayahamba beyodiga ama-files akho amadala bewathathe bewabeke ngephezulu ukuze izoba khona lento ekuvimbayo ukuthi iyaphambili. So mawuthi gqoka isikhumba sani ngesizulu ube yinto engayona, ubala amagama akho, ubheke nama-steps akho uma uzoveza leyo nto public, ayikho inkinga, ugcina umsebenzi wakho. Ngeke aku-understand umuntu ongekho lapho. Lo ongekho lapho uzolobe ethi hey ave nesidina lona ngoba nje uyena uzenza i-fake, uzenza umuntu o-right, uzenza umuntu ofuna ukuthandwa abantu. Vele ufuna ukuthandwa abantu ngoba uku-entertainment industry, uyaybo? Into yakhe vele ufuna ukuthandwa abantu ngoba vele yena usengowabantu ngokomsebenzi. Akufani-ke nawe wenza izinto zakho zenze eceleni, wenza amabhizinisi akho vele owaziyo ukuthi ama-customer akho obani, awunandaba ukuthi i-social media ithini. Lo owakho umsebenzi vele ofuna ukuthi ehambisane ne-social media nabantu abazothi hey singamthemba uMakhumalo kulento, uMakhumalo ngayenza ngcono lento, fanele ibe njalo. Uyayibona? Nisho izinto eziyiqiniso vele. Wenza kanje ngoba ufuna ukuthandwa abantu. Mawu-public speaker ukhuluma nabantu. Mawu-MC usuke ukhuluma kuphi nabantu. Mawu-motivational speaker usuke ukhuluma kuphi nabantu. Mawu-radio personality or radio presenter usuke usakazela bani abantu. Uzofunelani ukuthi uzondwe abantu umsebenzi wakho ube vele ukuhlanganisa nabantu. Uyayibona leyo nto la? Angeke ukuthi umuntu oka-agriculture nomuntu oku-entertainment industry kuyafana, akufani. So yikho nina njalo nizohlala nithi ubani waze wayi-fake, ubani waze wanjani. Kodwa impilo iyaphi? Iyaphambili. Nake kuyi-Friday nje ngifuna ulobo ukuthi ngintshela ngoba kahle uma osamsang ngibani lapho hey yaxolisa guys, ngivula into ebengafanele ukuthi ngiyivule. Thank you so much for love and support. Ningakhathali, i-support yenu iyangigqugquzela. Makukhona futhi la engenza khona into nawe uyibona ukuthi ibheke eceleni ungichazele, ngizokulalela lokho okusebenzisa amagama amabi angikuthandi. Ukusebenzisa nje amagama lawa abheke eceleni angikuthandi. Ukukhomenta kwakho akube nenhlonipho njalo.